Senzani ngibuka nje. Ungenaphi welcome mfethu? Wena protect lane. Mina ngofika ngene neziqapha lapho boy. Ukubaleka. Musu ufase nendathi ihlama. Musu ubuze usiyenda ngehlama wena. Musu ubuze ubhuti usiyenda ngehlama wena. Right. Seyiyeka lento esiyenzayo phela. Ngokushaya mfana. Malimi. Nenzani khulumila malimi la wakho. Asuke la. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza sure utheni itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Sendele Bobo. Si Popo. Si. Welcome Dlamini. Please do the right thing. Please take us to the beautiful couple. Sir. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Bantu basemandeni, where are you? King Ndlovu, where are you? KwaSiqumbe, where are you? KwaSithebe, where are you? Chephisi, where are you? Taxi, where are you? Sondumbini. Where are you? Sanibona. Yibo, ngikubuza ukuthi ngale dlalela khona igalofu kungakuphi ngalana sibheka indawo la eNgwenya golf course. Igalofu. Yeah. No, urice ndoda. Yes, sibheka indawo egalofu. Manje uma ungahamba kanje nje uthi rice nje uzofika ithodle. Oh, Kalathi, ngihamba ngemoto mfethu, ngibona saba ngayo kodwa nje khipha imama manje nendlini manje. Sansiza khabe. Sure mfethu, mina igama lami mfethu nguKing Ginger. So ngihambe ngibuza mfethu abantu imibuzo. Ngicela nje ukubuza umbuzo. Mhlawumbe ngizonibuza ngegalofu, mhlawumbe nginibuza ngebhola, mhlawumbe nginibuza ngothando. Ngicela nje ukubuza. Ngishahile. Ngizosheshisa. Ubani kamputi? Igama Khensani. uKhensani usisi? Nondumisi. So Khensani noNondumisi, are you guys dating? Umuntu wakho mfethu. Ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho bhuti wami? Ususibuza ngegalofu ndoda manje Ngithe ngingazi awubhuti. Sizwami ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho? Nje yabona siyafanelana no baby nje. Uyazibonela. Hayi ayibonela sisters. So wena sisi kukuphi emakhaya kha la udabuka khona? Emanguzi. Sikamtaboli ngene nje ila. Ngiyakubona umuhle kanjena mfethu ukuthi right? Right ndoda. Wena usuka kuphi ekhaya? Ekhaya Friday Mons. eMondla. Nice. Oh hayi baqinile naseMondla. Yeah baqinile. No niqinile nobabili. Uyakutshela ukuthi kwamhlaba yalingana akudlalwa nezingane. Hawu umhlaba lingana nje nyazi khona sakudlala nje ngento. Akudlala. Uyazi ukuthi igebenga zikho kwamhlaba yalingana? Hawu. Akutshontshwe inkunzi ayibanjwe. Hawu ngeke nje ubambe inkunzi umhlaba lingana. Yeah. Ngoba uyovela ulingane nawo umhlaba. Thank you mfethu. So wena bhuti yini le yak attractor kuma sister owathi nje mhlambe mawumbona inhliziyo yakho yathi tiki. Into nje yangenza ngizwe kanjalo nje leyo mbona mfethu sonjani. Sure. Yeah. Nanokuthi futhi unempatho futhi yanginakekela nje. Sure bhuti wami, sure mfethu. Power to that. Yeah. Abe nawe akweseke. Kanjalo nje mfethu. Ngiyakuzwa. Wena sister ungathi mhlambe my brother ekuthembeni kwakho abantu umthemba kangakanani scale of 100? Isikhathi nje senginaye. Ngiyamthemba 100%. Wena usithemba kangakanani uma uyibuka kulesikhathi osube nayo nayo? Nami ngiyazithemba. 100. Yeah. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti? Cha. Akekho. Uthandana noBhuti kuphela? Loko. Ungenza njani manje uthola ukuthi uBhuti uyakuchithela? Hayi phela kungaliwa phela. Ungangithathela indoda yami. Eyami phela le ndoda. Ukuthi angibhalanga la esiphongeni kodwa eyami.
sondela welcome nange engibuyisela umuzwa othi eyam lendoda owakho lo muntu Owami. in a scale of 100 umthemba kangakanani my sister Hey, Nkosi yami. Singathi nje u95. wena usemba kangakanani Awu 100% ke mina. Awu ngiyithemba mina. 100% ukhona nomunye umuntu othanda naye ngaphandle sisi Lutho akekho. mangathi ufind out ukuthi my sister kunomuntu ahlekisana naye ungenza njani mfowethu Hawu angahlanya ngempela nje. Inqondo ihambi. emondlo Hawu, inqondo nje ungaphithana hawu. ungafika emondlo ngeenyawo Inyawo nje. Futhi hayi nangenyawo futhi nangebhayisikili nje. yeah yeah big up to emondlo bafethu ngiyanithanda cha hayi ukuthi akakuthembi ngiyambuza ukuthi mangase kuthiwa Okay. yeah kunento esiyenzayo la kuthiwa i-couple switching phones bhuti njengoba nithi niyathembana and niyathandana sishintshana ngama-phone for 60 seconds wena unika umuntu wakhe ifoni yakhe for 60 seconds naye akunike yakhe for 60 seconds ukuthi si-check on WhatsApp, Facebook, Instagram WhatsApp. yeah Angene WhatsApp wami. sure yeah na Facebook a-check mawukuthi awusebenzisi mawungenawo futhi akunankinga mawungenawo futhi no Instagram akunankinga uWhatsApp mukhona nje dila no WhatsApp mina Manje njengoba ngiphethe nje ifoni le. awunayo enye Hey. sister akanayo enye ifoni Unayo. Ngiluze ngapha mntakama. Angithi wena unankinga ngoba ucheat. Manje kumele ngimnike ifoni yami. Cha awumniki unika mina. Hawu. Angithi awunankinga. Uyacheat ansisi. Kahle mfethu. Usubani mfo nje? Nguking. Okay, nje kodwa kumele bisenze nje le nto obona sisa. Why ufuna ungicabanisa nomuntu wami vele? Kanti yini khona into efihlayo sister? Cha ayikho but uyazi ngintombazana ngiyabukeka wonke umuntu mangihlangana naye. Hi girl. Yeah akunankinga hi girl ngeke ucheck hi girl. Miss, no siyabona manje mshito. Sambe baby. Sister ungayivumi usulalala yena. Indaba wena sister uzwe nga wena awuthamoni usudonswa intombazane manje. Manje ufihlani? Mawuthi awufihlile uthi kuzoshesha 30 seconds, 60 seconds, it's a minute siyaqeda. Engathi mina nawe angezwana nje mina nawe ngiyakutshela. Asazwani vele because I understand wena ukhuluma isiZulu mina ngikhuluma isikhiwa. Angekezwana ngempela. Bese nje ushiyo mos ngiyasaphuthuma uzuye nawe sesaphuthuma khona Sister indaba uningi ifoni. Why kumele nginike ifoni yami? Siyachecka ngithi ku WhatsApp ukuthi ufletha nabo bani akhona namadodo ufletha nawo lapha. Hawe. Manje bengekho usabani? Cha uyazi upheba siphathelana amafoni. Ngeke iphathe uphebo wakhe ifoni. Wena ngithemba kanjani angikwazi ngithola. Ukasigabaleka siwu3 sipaka imoto eziwu4 laphana. Hamba nesigora nje la senzani ngibuka nje. Ungenaphi welcome mfethu? Wena uhamba nomuntu wakho. Nami no welcome sijabulile. Uthe ufunda yani Isiluka yenzayo guys. Mfethu indaba mfethu wenza kanje mfethu sijabulile nasihamba sobabili. Relax akazi lami. Wena sister lethe phone. Awuthami lethe enye ifone mfethu. Sister ngicela ukukhuluma nendoda yakho. Baby move. Kanti ifoni Enye ina WhatsApp le phone phela. nangu uMathini uyakudinga la ibumbamba. Kodwa bafo Bamba uMathini. ngempela wenzani I-answer. bafo kanjani buke Awuthama ukhiphe le phone enye. bafo buke lento sinasayisi. Kanjani khipha le phone manje? Sisi bafo asikhulume asikhulume. Khuluma ke nami ke mfethu because angikuzwa mina ukuthi Buke nje. hayi uqale wangilwisa wena uthazizwani. Hayi. Sakakhuluma. Hayi. Uthini uMathini? Uthi fika ntambama? Cha bengichecka nje. Yazi uthi mfethu ngicela ulethe ifoni yangempela. Kodwa mfethu Sister ngicela ukukhuluma nendoda yakho. baby amtshela sijahile ngathi Move kumele ifoni baby sizohamba. Move. kodwa Hayi le. Angifunde. Nguthi uyithinta. Hey. Haw. abona ke bese Yini? phone yami phela. Ifoni yakho. Okay. Babanaye manje. Babani impela nje. Babani. Baby nawe kodwa vuma nje. Malume utayisa nomshini. Sawubona. Uyimalini? Ngihlala phansi ngempela. Ngithanda. Sacela malume ungilinda kancane. Ngiyacela. Ungama nje ngapha phezulu malume. Sacela umele la. Ngiyeza ungilinde. Ngiyawufuna. Buka nje ama-camera ayasuda kuyoshusha Uyabhayiza ubona nomshini udayiswayo la ulokhu uyabhaquza check phone yakhe lethe phone. Yeah. Siqale intombi yakho. Uyaphi? Uyenzelani lento yenzayo? Bese qeda futhi Ivule. Yeah, vele semfuna ukuyothenga umshini. legoraze. Yeah. Was. Indaba Bese awukahle bese uzwisishahile. Okay, ngicela ungene ku WhatsApp. Yini welcome ukwenzeni uhlangana nabi no welcome phethu? Ho. Ngena ku WhatsApp phethu.
Sure, phone. Sure. La mase ngitype la ku search. Utype khona. Sure. Okay. All right guys, we're on WhatsApp right now about to tap the Shandis. Type lapho uthi I love you. Manje ubheke cha ngeke. Ufaka manje nje. Mfethu. Cha ngiyathaya. Type uthi I love you. Type. Sister Rona bakushayela njengoba undoda yakhe ithuke kanje. Bashela mina bangincoma nje bathi ngimuhle kuphela. Cha lutho. Hayi. Akuveli lutho. Okay, delete lapho type uthi I miss you. Ufake yathe red. Hawu baby now uyathaya. Ubani manje? Baby angithembi vele. Ubani uSipho? Baby angithembi. Cha ngiyabuza ubani uSipho. Sondela bafo. Ubani uSithibo? Azobuka lo mhlobo ngibona la nje. Okay, uthi I miss you Sithibos. Okay, type uthi sex. Sibone ukuthi ubhuti uSithibo uyavela yini. Ungabeki lo Sithibo kuyibhekelela. The sex was great. Thanks so much for your time, man. Out. Lo mfana mbu. Bami manje kwenza Ubambe mina futhi. Baby. Lezi zinto oyibona lapho ngicela ungayikho. Ubani uSithibo? Ayikholwa lezi zinto evela lapho. Ngivela lapho. Nonke kodwa Ubanjwe ifoni yaphi? cha sasa Awukwazi ukukhuluma umile. oqala usimisile nje la. Ya. Sihamba. Manje indaba manje usukhuluma ufuna ukukhuluma ngezandla. Bamba ifoni le. Oh, so. Ubani uSithibo? Na umunye umuntu nje bengishela. Bekushela but naku nje la kuvela ukuthi niyathandana. Asithandana. Simfonele. Letho futhi amalimi angigwadile ngivuka amalimi nje ngiba amalimi bangigwadile. Babe bakusiyo lento. Ubani akusiyo ini? Tuesday last week. Kanjani? Wena mos uthini ngimelo gibela kanti Uya kuSithibo. Benisebenzisa ke Kristo wena noSithibo condom. Baby. Hey sister awume ngiyakuzwa ukuthi uyaxolisa. Icondom benisebenzisa awumbambelele phone mfethu uzoquleka lo mjidi. Icondom benisebenzisa iChrist. Uzongcolisa isikhwama sakho ngicela usitosha. Yeah. Ngithe asithandani mina nalomuntu uyangishela. Hayi kahle. Uthe uyaxolisa. uSipho kahle qhashi. Ubani? Awukahle Mfethu ubani uSipho? Umpofa ngithi lo mfana ngathi une threat. Hayibo. Ubani uSipho? Nondumiso ubani uSipho? Akuyena uSithibo lo wakuyibhekelela. Nondumiso. Bese na awuthuli ungenapha ungenapha. Phela ngiyamfanisa lo Sithibo. Ngimfanisa nalentwana yase Protea Glen. Baby soyixoxa Konke lokho engikwenzela khona mina. Uyakudlela intombi yakhe lentwana ijwayela kabi. And lentwana iyasonta. Mina ngiyafunda mina esikoleni. Yeah. Solebe lo mndende nje u370. 370. Ngangisavile ngisavile ukuthi mhlawumbe ngimjabulisa mntana ngimsembe mhlawumbe Nondumiso into yenza ngempela Nondumiso. Phindele Monzo mfana, phindele Monzo. Amantombazana akuhlule egoli. Wenzani Nondumiso? Awuthami uzokwenza nje njengoba umbona ukuthi Ula face Nondumiso wenzani ngempela Nondumiso? Yonke oyenzayo awuthami usipintshela la ibondeni manje. Yini oyiqolisayo? Hawu lezi zinto ayibonayo but angithandani naye noma Nenza kwaba imistake. Nikwenzeka ngaki? siyi mistake asithandani like uyazi ukuthi abafana abanye. Yeah. ngamniki imali yogive ngiyakhumbula ngamnika u32 rand. Sure. Nakhona futhi bokwedasi Yeah. kumele medasi yokugcina nje uyazi naye hlezi futhi ubhobho nje online hlezi ngi-upper call manje ke Yini lo yenzayo lokhuzana? sangilahle ngisiqombela nafethu. Akumele ukhumule bhuti. Cha ngeke. Le jacket uzoyibeka phi? Uzoyilahla phansi futhi. Mfethu awubamba ijacket ya. Bese lo muntu Usazo- neyindoda Yeah. ngikhona mina kanti mina Kanti wena uvani ongicabanisa no baby? nguking ginger. ayokujinja wena unathi ebhedeni Ene wena sister ekujinja qhakathi ende ngeke ulingene izulu lo. into engamenzeli yona lolu. Ngeke ulingene izulu udla imali yomndende kabafo ende kuyiyo yokugcina. Uqedla phela mchitha unjani mayenza Ayikho into engamenzeli yona ke. Ngithe mina ongcono ngicela umfanele baby umbuza ukuthi ubani. yo sefone ayo singafona. Ayikho into engamenzeli yona lo. Awuthami uyavuma yini wena sifonele le nkabi yakhe noma wena uright? Awusamfuni lo. Khuluma nama nayi indoda emelisho. So right ngaye. Kungiyeka uphepho wami lo muntu wami. Ivule. Vula. Wami lo muntu wayimela ngeke. Ola kisho sabuka mfethu. Oqala angibuye ngaleyo ndlela. Uma ngizosifundisela umuntu ngingela sonje ukuthi ngiyapasa kahle nje usangishiya. Manje Awukujwayela kabi my brother ngikutshele mina manga ukujwayela kabi lo. And iyodwa into engabe uyayenza mshiye musukudweba phansi musukudweba. Ngiyafona la. Ungishiya uyapi baby?
Mina uyazi ngisakuthanda nje. Ubani lesithipho indoda yakhe legama layo lesithipho lesi. Siba ngithi. Thibo. Ndumisa. Ngathi iyo lentwana yase Protea Glen le ebhekelela le. Ndumisa wena lo. Yiyo le yama-fans ethu. Ndumisa. Uyayikhola wena le nto. Hey, uyu Sithibo lo. Ngiza kanje. Uyafana naye. Sho, ngicela ukukhuluma noSithibo. Sithibo. Uba igama lakho sister. Sithibo. Sho, mfethu yamazi uNondumiso. UNondumiso. Ya. Awundu. Ya, nangu la. Ukwazi uNdu. Sho, wena 9 yini? Mfowethu uyazi amathino leni. Ndumisa konke. Ya, into yenzayo le. Sister, nami phela khuluma nawe uthe ayikho lento. Hello. Hayibo mzala Into yenzayo. Hawu, ngithani ngale jacket wena? Hayibo kazi why wenza so? Hello. Usethi mzala. Ngephi? Hayi bona, Uyazi nje. Hayi mzala ungayenzi. Mzala Masimba. Wena mzala wena uBhebhu cousin wakho la na indoda yakhe inyanyile manje. Nabona ke. Ya. Sesilabhebhana futhi manje. Ya, and benisebenzisa ini condom wena nomzala. Ongeke futhi. Nokushaya wena. Mfowethu ubambolo amathino leni. Nokushaya wena. Na ubhoda ume wena. Ya, futhi sek wena mfana, futhi sek. Umzala obolile la. Ubolile wena amanyala. Wena Sithibo. Don't ngikwazi Protea Glen. Mina ngofika ngene neziqapha lapho boy. Mzala vala ifoni please. Boy. Ngabe ngondumisa kahle. Indoda yakhe incane uboy nezwi lincane ngathi lengane ifoni yakho wayithengelwa indoda yakho. Awuthami so check ifoni vele wasamfundo angithi. Ivule. Bawukwazi ukuncane. Vula. Manje imali. Ndumisa into enzela ngiyithandi ngempela. Okay ngizoliqhubeka kanje ungayithandi. Ifoni yami mfethu. Hey ngifuna uvule le phone ndoda. Ifoni yami sasaqaba ngifoni yami. Yazi welcome zokuvulisa le phone ngenkani. Ifoni yami. Ufuna ukubonani wena? Sasaqaba ngifoni yami. Awuthami usufuna ukubona amabele enyoka yini? Afana nawe yini? Cha, ngifoni yami. Ngithi ufuna ukubona amabele enyoka yini wena? Vula le phone. Vula le phone wena. Angithi uyibuke le phone yengane la. Ndumisa. Asa. Utilithelani wena lapha? Afuna ifoni yami ifoni yami hanga mfethu. Ayivula. Kanjani mfethu ubonile nawe into. Ngibonile but now uyibonile. Yes. Okay, but ngizokwazi ngaphakathi. Ngiya-understand but mfethu Manje indaba usufuna ungivulisa ifoni yami uyifunela ifoni yami. eyakhe siyivulile nje. Kanti nawe uyafeba ntoka. Mfethu namfeli mina. Okay, vula. Mfethu mfethu. Yazi efethu yaso kabani. Awuvule le phone. Sure. Me. Yini wakhala nje ukhalelani? Bu WhatsApp sobala kanjani? Now. Hey, wena nke WhatsAppana naleli iphoyisa leli ebelithatha 2000. Kwavela. Phaka vele isithombe sakhe la. Okay. Umtshela masebe. Bebo bani le ntombazana manje? Ima isithombe miyeka ulazi leli iphoyisa leli elikhipha 2000. Awume sengisukile kuleso sithombe. Now WhatsApp. Mangithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama labanye abafana la ungitshela yes okay sharp yeah type lapho uthi I love you ngizokushaya wena Cha bese wenzani la I love you type uthi I love you which office la ikwama khona ngisamanye yazi which office awuthi umuntu wakho wafana nokwasiyanda nje manje azangijoyela ke shit joyela ukusoya ke mfana yes ukusoya usukubaleka musufasa nenze ihlama musukubuza usiyanda ngehlama wena musukubuza imputo usiyanda ngehlama wena ukusoya sayiyaka lento esiyenzayo phela ukusoya mfana musukubuza imputo usiyanda ngehlama wena uzonzani uyiso uhlama wena sapha lapho uthi I love you musukubuza imputo usiyanda ngehlama wena Wabona wena ho yes la nawu nomuntu wakho lothe shit ungijwayele kabe ungajwayele nobhuti usiyanda wena ho ukuvelani wena la ngisazokushayela lokho mfana wami angeke ngiqolele uthuka ubhuti hayibo mama wena khamba uthuka ubhuti usiyanda wena type lapho uthi I love you type lapho uthi I love you type kuvela ba kuvela wena delete ngicela ungithaphele uthi sex ngicela sisheshise awungawulahla mfana phansi ukhiye uzobona wena ngifuna ukushayela ubhuti usiyanda usilike ngakho mfethu Akuveli lutho. Delete lapho faka i-emoji ebrinjolo faka i-image epentshisi faka nalamanzi athi qhwa khulumani sawukushaya wena ufuna ukuqubhisa hawu
Kuvela ubani uLuyanda? uLuyanda yini umfana lo nomntombazane ubani lo sigodo sika uLuyanda Ngihlanganaphi lapho? Ngenaphi? Oqala nje wena ufikile la nje naspect wakho nje nitshebe imbuzi nje oqala nje. Angazi nokuthi kwenze njani nje wafika wasimisa la kwenze njani manje? sister umfana lo Luyanda ngingathi uyambona sibone isithombe la cela uqhubeke lapho Thayi cela usaphuthi imani awube Angiqedi ngani lapho? King changer. Sakhabanga. wena ubuza ubhuti wena ngithatha ukubamba Kuvela uThando. uba uthando Hayi, ubani uthando ubani usibo wena kwazi Osho. usibo Ubani uThando? shuthene nothando niyajola khuluma phela khuluma niyajola wena nothando asizona nothando. nenzani niyadlana Asidlani nothando. snack Uthando Malini. nenzani khuluma ila malimi la wakho Asuke la. ngitheni ngifuna ukugoqozela leyo nto ngifuna ukugoqoza wena Yazi please. Ubani uThando? Siphi sinanguthando la. usazoqhubeka utshele nalo njengoba edliwa edla uthando ngicela ungene kwimida check ithombe ngena kwimida Kisho kwesifathini. Baby nakho noThando. Uyamkhipha ngisho ukumkhipha. usazoqhubeka utshele nalo njengoba umbona ukuthi udla uthando benisebenzisa kodwa ikhondom nothando Abazi into yenza usazoqhubeka utshele nalo Bathi ngiyamthanda. no. so nizoyilungisa Baby ngicela. Ngiyacabanga ukuthi sizoyilungisa. Lalela. ya ulalele Just asuke phela sukhuluma kanje la. ufuna sondela Chaza ubani uThando? ufuna sondela sininike ithuba nobabili sime kude thina Hayi ngingame kudani ngithele. Sokhuluma kanjani umini? Sondele la. mfethu sondela msondeza welcome ngapha phela ungeze ngakumina because mina ngisazokuqhumisa ngeimpama ukukushaya khona ngizokushaya and ngizokushayela ubhuti uSiyanda ya maze lapho ungozo wena khuluma bani lo le Baby chaza ubani uThando? Angeniphi lakhe mina sinjola kanje. Oh baby. Uthando kilo sisithandana nayo yamazi yena. uthe my sister Ngijolana nomngane nami. and uma sister bethe kunika ithuba wena kodwa edelela Ngenzani noThando? hey wena hey bo okay sister ngicela umnike ifoni yakhe Hlangene ngami la. ngicela umnike ifoni yakhe King James hlangene ngami. sister ngisacela umlinde lapha ngoba uthi usazofuna ufuna ukuqhubena ngicela umlinde lapha sister ngicela ume lapha ya ima lapha ya welcome mfethu into engayithandanga iyodwa ngalomtshita and kuzomela ukuthi ayiqolisele awuthami Uyazi umuntu wamanje. ubuthini ngobhuti uSiyanda ubuthini ukushaya wena ubuthini ngobhuti uSiyanda wena woza lana woza ubuthini ngobhuti uSiyanda noma shit Lakubukoto Chelila akakho umuntu ohlula welcome boy take him home hamba naye welcome hamba naye take me home Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile komunye umfana nje mistake